Igcokama Elisha lithola iy'ncomo ngisho kubantu abadala ngendlela igame eliyiphethe ngayo. UMthandeni siyazi sonke ukuthi ungumculi othandwayo futhi ongapheli emlonyeni wabantu ngendlela igama lakhe aselikhande ngayo. Ngendlela uMthandeni athandwa ngayo, abanye abantu bamfisela okukhulu kunalokhu ase-achivile okubonakala kukhulu njengamanje, kodwa bamfisela more. Uyabona lo mfana uyakude. Kunento engiyithanda kakhulu. Ngithanda isineke sakhe, ngithanda inhlonipho yakhe, uhlonipha bonke abantu. Ngithanda ukuthi uyasazi isitori sakhe. Mayenza into, wenza into yakhe eqondene naye. Akayenzi into yabantu. Ngithanda ukuthi yonke into ayenzayo akayifunzwa, uyayikhanda. Unjengomuntu opheka ukudla bese yakudla. Akaphakela ukudla okuphekiwe. Ngalokho engushoya ngemkhukhumezi, kodwa into ezenzayo yizo ezimkhukhumezayo. Bayohlabeka onhliziyo yombi. Nonhliziyo zekade bazohlabeka. Anginankinga ke. Ngihleze ngikhona, mawungifuna nje ngihleze ngikhona. Lo mfana ngiyakutshela ngithi lapha yakhona mina ngiyabona. Ngiyafisa nje ukuthi uNkulunkulu ezitheni zakhe zonke amvikele, ameluse. Nezidalwa zakubo zonke ihlale zimsingathile ngoba ufohla kuvaliwe, aphume evinjiwe, bangena eminyango ngegama lakhe, baphatha izinto ngegama lakhe, bahamba ngeemoto ngegama lakhe, banemizi ngegama lakhe, banegama ngegama lakhe. Kodwa yena kwenzayo ukwenza ngezandla zakhe nengqondo yakhe. Fokamanqele, fawaphosa kwenyathu ukushishiliza. Ngiyakubeka mfana uzoba indoda manje. Usuyindoda vele. Kodwa nje usazoqhubeka ube indoda uma unje. Ma uyindoda ufuna ube nomgogodla onje. Lapho uhlezi khona mfana ibami, ungasagudluki. Ngiyabona mina lapho ubheke khona. Yilokho nje bengifuna ukusho.